asithi u-f of x uyi-absolute value ka x minus 3 over x minus 3. Ngakho thina-ke sofuna i-limit uma u-f of x, uma u-x u-approacha u-3, i-limit ka f of x uma u-x u-approacha u-3. Sobheka lokho thina. Sizoqala-ke sizokwenza ngama-approach amabili lokhu. Sizoqala ngokuthola i-limit uma ama-x values ethu emancane kuno-3, under u-3. Ebese sifuna futhi ama-x values ethu uma ama-x values ethu emakhulu kuno-3. Asiqale-ke. Sothi-ke u-f ka-x equals u-x uma u-larger than u-3, umkhulu kuno-3 u-x, lokho kusho ukuthi i-function ka-x, f of x, zoba x minus 2 over x minus 3. U-f ka-x uzoba x minus 3 over x minus 3 uma u-x umkhulu kuno-3. Noma singaphinde siyibhale-ke lento sithi u-f ka-x uzoba u-1 uma u-x umkhulu kuno-3. Bese-ke sithi u-x uma umncane kuno-3, u-f of x wethu uzoba mawucabanga uzoba awuthi sibo ungasubstitute noma yiphi noma substitute mhlambe sithi u2 minus 3 u-1 over -1 u-1 loyo. Yabo, so soba no-negative x minus 3 over x minus 3. Lokho kuyafana nokuthi u-1. Ngakho uma u-positive, uma larger than 3, ama-x values ethu, i-f of x yethu uzoba u-3. Uma smaller than 3, emancane kuno-3 ama-x values ethu, i-x value yethu kuzoba u-1. Yabona? Yeah. Asiqhubeke-ke sizothi lana nansi i-Cartesian plane yethu la sodweba khona i-graph yethu, nansi i-f of x 1 2 3 4 5 qhubeke lana sithi 1 2 lana sithi 1 -1 qhubeke. Yeah, asiboneke uma sisebenzisa ama-value uthisibo yabona ukuthi la ila limit ethu izovela khona. Uma sisebenzisa ama-value amakhulu kuno-3, yabona ukuthi siyanga kwesokudla isandla ngoba ayaqhubeka asuka ku-3 3 4 5 6 7 aqhubeke. I-limit ethu izovela lana-ke. Uma-ke sisebenzisa ama-values amancane kuno-3, sizoyanga kwesokunxele isandla, yabona, bese i-limit ethu ivela la. Yabo. Emase siyabona ukuthi-ke uma imakhulu kuno-3 ama-x values ethu, i-function sizophuma ne-value ewu-1. Kodwa uma emancane kuno-3 ama-x values ethu sizophuma no-1. Ngakho sothi-ke i-limit yethu la ka-x uma u-x u-approacha, sibhale u-x u-approacha u-3, zincane kuno-3 inumber. I-limit ka-f of x zincane kuno-3 inumber. I-limit yethu sewuba nakho. Limit yethu yabona siyobheka la kwi-y-axis nanku 1 0 -1, yabona ukuthi umugqa wethu velaphi, umugqa lo ngathi uphephule. Iwona-ke lo uzosivezela function i-limit ka-f of x uma ama-x values approacha u-3 emancane kuno-3, u-1 impendulo yethu lapho. Ebese i-limit ka-f of x uma ama-x values approacha u-3 emakhulu kodwa kuno-3, engale kwa-3 kodwa approacha u-3. Siyabona ukuthi i-limit yethu lapho, yabona ukuthi umugqa wethu lo ohlaza
uphi naku la ku1 ngakho limit yethu 1 la. Uyabona kodwa ukuthi into enzakala la asijwayeleke la ukuthi sinama limits angafani. Uma amanamba ethu approach u3 emancane kuno3 siphuma ne limit negative 1. Uma amanamba ethu f of x emakhulu kuno3 siphuma ne limit positive 1. Ngakho sothi ke I limit yethu does not exist. Ayikho limit ngoba zifani inamba siphuma nazo. Does not exist limit yethu. Noma sibhalela ukuthi limit singishintsha umbala wami. Sibhaleke ukuthi limit ka f of x uma x approacha ukuthi limit ke ka f of x uma x approacha c mhlambe negative inamba zincane kuno c asithi kuthi siphuma negative number ngala bese siphuma ngepositive number ngala lokho kusitshela ukuthi ngempela I limit yethu la does not exist ayikho.